Asikubingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, lo bingelelayo umfundisi uSibusiso wakwamkhizi. Namhlanje ke sizokhuluma nobaba uNtombela, abambiza ngokuthi ubaba umgibe wezinsizwa. So ke baba siyakubingelela. Ngiyabingelela kakhulu malaleli emakhaya. Namhlanje size nento abantu abayidinga kakhulu, abantu nabo baxakekile emakhaya, abantu abazi ukuthi bazokhala kubani, bazomemeza bani, kusabele bani, baneyinkinga eziningi kakhulu. Abanye abantu bayafika abantu bazobalungisela kungalungi. Mhlawumbe ngaphambi kokuba sifike lapho ke kodwa ke sangicela ukuthi silungise leli gama lokuthi umgibe wezinsizwa. Ngabe laqhamuka kanjani lo gama? Igama elithi umgibe wezinsizwa laqhamuka emakhulweni, laqhamuka emakhulweni la ikhehla khona kwathiwa makusontwa. La lifike libulala inkukhu bese lifike libhiqa ngeskipa bese liyangena ngaphakathi ngene neskipa esinegazi lithi nanga umuntu ulimele ake nikhuleke bafana uthini umoya bese ke bayasho bathi hayi umuntu lona usesibhedlela usengena esibhedlela ugwaziwe noma ududuliwe bese ngifike ngithi mina noma mkhulu lenkukhu wena ubulala inkukhu wayibhiqa ngeskipa lavela lapho igama elithi mgibe wensizwa baqakeka abantu ukuthi hawu lo muntu kanjani noma kulethwe iskipa somuntu sibekwe phansi noma ingubo yomuntu kuthi uyagula ngifike ngisho ukuthi lo uyagula usesibhedlela ufanele kwenze kanje ukuze aphume esibhedlela. Abanye babona iskipa sinegazi. Babona umuntu esesibhedlela ogwaziwe. Kanti ikhehla hayi ikhehla ayelisipheka kanzima kabi. Baba namhlanje size nalo ludaba. Ngicabanga ukuthi umlaleli ekhaya uyeza ukuthi leli gama elithi umgibe wezinsizwa laqhamuka kanjani. Babefika amadoda afike afike umgibe wezinsizwa amadoda sebambekile ogibeni. Bese bambekile ogibeni ngifike ngwakhiphe. Wasawu. Siyabonga kakhulu. Nangu umlaleli ekhaya unenkinga. Nangu umlaleli ekhaya uthi usezame konke. Nangu umlaleli ekhaya uthi uyasebenza imali akayiboni. Mhlawumbe kulezo zimo enjenganalezo ngathini baba? Kulezo zimo kanjalo ngifike ngibheke isimo ukuthi ngabe isiphi isimo esenza ukuthi kube kanjalo ngoba hleze mhlawumbe usehambelwe uyayisebenzisa imithi uyayisebenzisa zonke izinto kodwa kuyaqhubeka isimo siloke siyaphambili. Ngifika ekhaya ngifike ngilungise umsamo ngilungisa umsamo maqede bangilungisa umsamo bese ngiyabethela ngoba hleze uzohamba ulungisa umsamo kuphinde futhi isimo siqhubeke kanti ingoba bavala babethele ekhaya makade benza umsamo belungisa umsamo. Ubaba umgibe ukuvezile lokho ngesikhathi siqala ukukhuluma ukuthi kwakade kwenziwa inhlolo khono noma umkhulu wayekade ethi mengabe bapheka endlini kaZayoni lento isho ukuthi isiphiwo anaso wasamkela enkosini ngoba zihlukile lezi zinto baba uNtombela. Khona abanye abayizayoma abazangoma kukhona abanye ababa prophet khona abanye ababathandazi kuningi kakhulu ngengeze ngikubale kodwa wona uthi lesi siphiwo wasamkela kuNkulunkulu. So njengoba ukhuluma njengamanje into yami ingitshela ukuthi uma ngabe kubuyelwa ngasohlangothini lomsamo alukho olubuyayo. Yebo kunjalo impela umsamo nje ngenza konke ngaze ugcine uyothwala kanti inkinga isemsamo. Ngike ngizwe ngabanye abantu beyikhuluma lento ukuthi kuyenzeka abanye bahambe banikeze imithi kuthiwa baqhume baphalaze. Kuyenzeka abanye kuze kwenziwe ngisho iguqo bekhulekelwa mihla namalanga kodwa uthola ukuthi akwenzeki lutho. Yebo ingenxa ukuthi uthola ukuthi mhlawumbe kukhona owayiphehla amanzi amnyama ngisho ekhaya ngisho emndenini sifika sibheke leyo nto ke sibheke ukuthi yenze kanjani ukuze sikwazi ukuthi silungise kahle bese nikwazi ukuthi niye phambili. Uthi uMntombela la mangabe ngimuzwa kahle uthi uma ufike kuyena akavesane athathe lento oyishoyo kodwa uthi asiqale sibheke ukuthi ngabe inkinga yakho ikuphi. Ngoba bakhona abanye othi mengabe ufika kubona ubatshela inkinga baveza bafuna ukulungisa leyo nkinga bengawazi umsuka nomnyombo wenkinga. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe umuntu nangiya usekhaya uthi ufuna ukukuthola boMntombela njengoba sikhuluma nje njengamanje nango umuntu uthi ngiyasebenza kodwa imali engiyisebenza ngiyibona kungenzeka mhlawumbe ukuthi umsamo wami awulungile. Mhlawumbe lo muntu bengabe kudinga baba angenza kanjani?
mawudinga ungangithinta enambeni ngikhona endaweni yaseAmsterdam eMpumalanga ungangithinta nasenambeni yami yocingo 073 535 4397 073 765 5159 ngikhona na ku YouTube ungaya khona ufika uthi DR Ntombela ufike ungithole lapho umgibe wensizwa. Ubaba Ntombela kukhona ikhulumile emnandi kakhulu uthi ufike akulungisele umsamo wakho ngoba kukhona abanye abazibayitshela ukuthi mhlawumbe awulungile umsamo kanti kungenxa yokuthi bafike bawuvula bawuclean base bawushiya kanjalo kwaphinde kwaganga futhi abawucuphi. Ubaba uyahamba azafike lapho uhlala khona akulungisela umsamo uqede mase eyawulokha ukuthi noma ngabe kuqhamuka luphi uhlobo lomthakathi lingabi namandla okungena kwakho ukuze izinto ziya phambili. Umgibe wezinsizwa. God bless you.